Namanje usalele kade liyikhethile igumgedlela inkosi enkulu ubhombela esitimela samabhunu kwaba mkhulu uNkulunkulu phakathi. Amen. Impela lokhu okuwumuntu omhlophe kunesulubezi elinzima kakhulu, njengoba kwakwazi ukuthi kufike nale nkolo yakho ngesikhathi sama-1700 kufikela phela khona eCape Town, Cape Colony, wakhohlisa obabamkhulu bethu. Kodwa leyo nkohliso abakhohlisa ngayo obaba bobabamkhulu bethu yaze yafika kithi namanje isasikhohlisile, njengoba uthola abantu besakholelwa kakhulu kuyo le nkohliso eyafika nabo laba belungu eselibaveze izikhathi eziningana igumgedlela lapha. Lesi sixuku salabelungu ababengothisha ababeqashelwe ukuza kuleli zwe bezofundisa abantu le nkohliso. Phela indlovukazi ephethe umhlaba lena yayihlakaniphe kakhulu, kungakho yayiqashela abothisha ukuba bephuthume ngokukhulu ukushesha bezogcwala i-Afrika yonke ukuze bethuntubeze amandla abantu, ukuze bona abelungu bethole kamnandi umhlaba abantu sebedakwe indodana. Njengoba ishilo incwadi kaKing Leopold ukuthi bafundiseni kodwa bengacabangi. Namanje leli qembu labantu abamnyama abakhohlisekile yileli gama lendodana elindiwe engabuyi. Bafundisiwe ngale ndodana kodwa abacabangi, ngoba ngaso sonke isikhathi ubezwa bephinda amagama awodwa ngale ndodana bethi iyabuya, bephinde bethi alikho elinye igama ngaphandle kwegama lendodana. Bephinde bethi mhla ebuya le ndodana bayotshekula njengamathole. Uma uthi uyabavusa kulobu buthongo obubabambile bethi ngezikhathi zokugcina kuyoba khona abaprofethi bamanga. Yonke leyo mbude kusukela ngama-1700 beshunyayezwa obaba bobabamkhulu babesho njalo 1700 kuze kube namhlanje 2024 namanje basho njalo abantu. Bathi kusayizo iy'khathi zokugcina. Ngama-1700 iy'khathi zokugcina, nango-2024 iy'khathi zokugcina. Ithanda ukuba indida kakhulu le ndaba, njengoba like lasho igumgedlela ekuqaleni ukuthi kulo lona leli Bhayibheli elibhalwe yile nkosi okuthiwa uKing James, okuyilona Bhayibheli lokugcina esilisebenzisayo elabhalwa yiyo le nkosi, hhayi lo moya oyingcwele owucabangayo wena othi waphefumulelwa kulo iBhayibheli. Inganekwane yakho leyo oyikholwayo. Phela iBhayibheli selishintshashintshe kaningi, lishintshwa yiwo phela amakhosi omhlaba. Inkosi nenkosi mayifika izobusa ifike kule ncwadi ekuthiwa iBhayibheli, ibhale kabusha, ifake imithetho ezohambisana nemithetho yayo nenkolo yayo, ebese ichitha izinto eziphambana namasiko nenkolo yawo eBhayibhelini. Njengoba kukhona inqwaba yama-verses eseke kakhuluma ngayo igumgedlela kusukela ngama-80s BCs, before Common Era, nango-Anno Domini, kuyofika kuma-Renaissance nama-Middle Ages. Lalilokhu lishintshashintsha leli Bhayibheli, kufika leyo nkosi nalowo mbuso lowo ushintshe ufaka amasiko awo, njengoba nawo amaRoma akwazi ukuthi kulo iBhayibheli leli afake amasiko awo. Ngesikhathi phela amaRoma eshaye u-Israyeli awunqoba, abese eyithatha nawo le ncwadi afaka owawo, ekade ephuce namaGreki nawo okuyiwona ekade ebusa nawo afika afaka le nkolo yawo neBhayibheli lawo. Nawo amaGreki phela ayeyithathele indaba khona laphaya eGibhithe, okuyilapho okwaqala khona zonke izinto. Kodwa lo muntu lona okwathiwa akafundiswe kodwa angacabangi, uma nje akayifuni yonke lento, futhi akafuni ukuzihlupha ukuthi lento yavela kanjani, ngoba phela kusobala kwaziwa yiwo wonke umuntu ukuthi lento ifike nomuntu omhlophe okuyena odle umhlaba wase-Afrika. Awukho umoya oyingcwele ofike wazosilethela leli gama kuleli zwekazi lase-Afrika, ebesivele sibusa kulo singaswele lutho, sibuswa nawumthetho kaNkulunkulu. Kungekho sibhedlela, kungekho jele, engekho umuntu ovukayo ekosebenzela omunye umuntu. Wonke phela umuntu ngalesi sikhathi bengakafiki laba bantu abamhlophe,
wonke umuntu wayenepulazi lakhe, esebenza kuleli pulazi lakhe nabantwana bakhe. Uma ufuna ukuthola ulwazi lwalokho ukuthi kwakwenzeka kanjani, bheka isibongo sakho, ubheke izithakazelo zakho, uzoyithola yonke indaba kuzo. Njengoba igumgedlela like lachaza ey'torini zalo ezidlule lapho lalikhuluma khona ngabantu bakwaVilakazi, okuyibona abantu ababekhiqiza usawoti, laba bantu futhi babe nepulazi likasawoti. Bese kuba khona isizwe sakwaNzama esasibaza insimbi, okuyisona phela esasibazela isizwe sakwaZulu ngesikhathi selembe imikhonto, njengoba kwazi kwaba khona leya ndaba kaGcucwa owagcina esefuna ukuzikhokhela ngokwakhe, ehamba eyothatha izinkomo zesilo uShaka, wathola isijeziso sokuthi egcine inkosi embulalile. Naso isizwe sakaMbonambe kuthiwa naso sasibaza, senza amathuluzi, amageja, leli phela libizwa ngekhuba. Konke lokhu babekwenzayo abelungu bengakafiki kuleli lizwe, njengoba naso isizwe sakwaMthethwa lesi phela kuthiwa ngamalala, esibizwa ngokuthi amaKhemet, ababesuka khona nabo eGibhithe bazinza kwelaseMozambique, ababenza amasongo egolide. Bekwenza njalo engekho futhi yena umlungu lona wena ukholelwa kuye ukuthi uyena ulethe impucuzeko lapha e-Afrika. Ziningi kakhulu iziphiwo zabantu ababezenza khona lapha e-Afrika ngokuhlukana kwabo. Ngeke sisakhuluma-ke ngemvunulo ngoba namanje basekhona abaqophi bemvunulo, ithalente elisimangaliso. Nakho ukulima lokhu, izinhlobo ngezinhlobo zokudla okwaziwa yibo laba bantu bakuleli lizwe lase-Afrika. Phela kunomlando othi abantu basuka khona phela le phezulu e-Egypt, lapho kwakubizwa khona ngokuthi i-Kemet. Imfundo yonke lena iqalwe yibona abantu abamnyama, nayo yonke intuthuko ekhona ezweni. Amaphiramidi okukhulunywa ngawo ase-Egypt nalawa amanye asempumalanga awubufakazi bokuthi ibona phela abantu abamnyama babewakhile. Kuthiwa la maphiramidi ayiphehlana nogesi. Ngekhathi zasemandulo nalo iBhayibheli leli lingakabi khona, njengoba lineminyaka ewu-6000 laba khona. Ingakho ibuye idide nayo indaba ka-Adam okubhalwe ngayo eBhayibhelini, okuthiwa phela uyena muntu wokuqala. Kodwa uma kutholakala ubufakazi, kunezinto ezazivele zikhona ngezakhiwo zasemandulo esezineminyaka engaphezulu kwaleyo ekubalwa yona ewu-6000. Kunezakhiwo eziminyaka engu-48,000 zaba khona. Impela ngathi kuyavela ukuthi akuyena umuntu wokuqala u-Adam. Kodwa uma kuchazwa kulo iBhayibheli lena ngemuva kulamapheyiji asekugcineni lapho kuthiwa khona isithasiselo sokuqala nesesibili, baveza ukuthi igama eli-Adam lichaza ukuthi umuntu phela igama likaNtulu, lona uyena ozala abenguni. Asazi noma kukhulunywa ngaye yini kule ncwadi ekuthiwa yiBhayibheli. Bese igama elithi Eva belichaza njengegama elichaza ukuphila, abamchazi njengomuntu wesifazane. Kodwa sazobuye siyihlaziye leyo ndaba ngelinye ilanga ngoba inde kakhulu. Igumgedlela ku-Part 91 lizochaza ngokwakhiwa kwenkolo yobuKristu kanye naleli gama likaJesu, ukuthi lasuka kanjani, laqhamukaphi lona leli gama eselidunge imiqondo yabantu abaningi kangaka e-Afrika, elafika nokuthi silahlekelwe yikho konke esasinakho, lase lisifikela nendoda engaziwa okuthiwa uSathane kanye nesihogo. Liyaguqa lapho igumgedlela, mzukulu wamafutha, umkhobha uDwi, intombi nesoka phakade. Amen.